Johane izwi lesihlanu. Zikhathele isa. Hallelujah. Adonai. Adonai. That's who you are. Look at John chapter 19, verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi konke sekuphelelisiwe ukuba ke umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Hallelujah. Kwakubekwe khona isitsha sigcwele uviniga, bathoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisopi, balise emlonyeni wakhe. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga wathi kufeziwa wakhibisa ikhanda wakhe. Hallelujah. Esisheke izandla kakhulu egameni likaJesu. Hallelujah. Lasifunda khona ke ngoba leli sizolibamba nje ivesi egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli noma ngeke ngiqale nje kwizambulo noma kwizinto zethu. Hallelujah. Esesizize nje ngathi mangabe sesijabule kakhulu ebukhoneni baNkosi, sesithokozile kumnandi enhlizweni, ivesi lithola indawo enhlizweni. Kukhona leli vesi mangabe ethi uJesu omila lase silibhekise khona. Hali nami ngizocela ukuthi ngiqale lapho ngoba kubalekile ukuthi uJesu ngimthathe entweni engizaziyo nenizijwayele ukuze ngilise entweni eningazaziyo. Ingakho ayenza imibonakaliso noma imimangaliso, ama-parables noma iy'tori ey'thile ebachazela izinto ey'thile ukuze beqonde umbuso kaNkulunkulu engenakubona. Lasifunda khona-ke kuvesi 28 uthi emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Hallelujah. Kwajwayelekile-ke sithi mangabe sesileli vesi selitholile indawo enhliziyweni sisho ukuthi uJesu ukoma ayikomile kumhlobonhlobo akufanani. Kukhona ukoma ngokuthi unxaniwe, kube khona ukoma ngokuthi uyalangazelela. Uthi uDavide njengalokhu indluzela yomile ilangazelela ifuna amanzi, kanjalo umphefumulo wami ufuna wena Nkulunkulu. So la sesithande khona ile ethenini sidlule leyangxenyana ukuthi wayenxaniwe eshayiwe ngendlela ayeshawe ngayo. Lithi iBhayibheli indlela ayeshawe ngayo umzimba wakhe wayeyophe ngendlela yokuthi umzimba kwakungazuthi thulinyiwe, izinto zibonakala ngaphandle. Ingakho mangabe ethola isiphambano ewaka umnayi because igazi liphelile emzimbeni. Siyazi ukuthi ngokweBhayibheli ukuphila komuntu noma ukuphila kwegazi kusesilwaneni umphefumulo.
kodwa mangabe sebemshaye kanjalo uJesu wa dehydrated at the same time waluza igazi eliyinqwaba. Uthi ke manje esekwazile ukuthi konke kuphelelisiwe wayesenzela ukuthi umbhalo ugcwaliseke. Othi umbhalo ngomile lowo mbhalo ukumahubo lakho loDavide asho khona ukuthi ngomile. La eveza khona ukuthi omunye wabangani bami uzongibela. Manga ufunda nje 32 verse 1 azothi khona verse uNkulunkulu wathi ngishiyelana amazo khulumayo. Ngabe uzofunda incwadi yamahubo uzwathola wonke ukuze umbhalo kugcwaliseke kupheleliswe okulotshiweyo ngokuba akuyakuba nalodwa izwi likaNkulunkulu emazwini angcwele lingagcwalisekanga. Ukuze leli izwi ligcwaliseke wabesesho uJesu ukuthi ngomile. Kanjalo-ke base sebemlungisele vele into abamlungiselelayo ukuthi njengoba sivele simshaye ngalolu hlobo esimshaye ngalo uzoncana uzokoma. Manje ubhekisisa kahle la kwase sekuntambama ubethela kwenzeke ekuseni la kwase sekuntambama sebeshayile uthi bashayo 6 bashayo 9 manje besekhuluma. Hallelujah. So uJesu ke usethina ngomile. Base bethi eBhayibheli ke base sebemnikeza ke uviniga uxhonyiwe lulele bethi akaphuze nawo futhi wawuphuza. Uphuzelani uJesu uviniga? Uphuzela ukuze gcwaliseke lento ayitshela uMpostoli Peter nangabe ethi uPeter, mina Nkosi ngizofa la ukufa khona ngizophuza isitsha leso siphuzayo nami ngizofa la ukufa khona okwenzayo nami ngizokwenza. Okwenzakala kuwe nami kuyokwenzakala kimi. Njengoba emlandweni kuyavela ukuthi noMpostoli uPeter wabethelwa njengoJesu kodwa wase wathi angikwazi ukufa njengenkosi yami ngitheneni upside down. Ukuzeke umbhalo ugcwaliseke wathi uJesu ngomile. La siyithanda khona-ke thina ilayithi khona cha uJesu wengomele uviniga wengomele futhi amanzi kodwa weyomele thina omele ibandla. Hallelujah. Khona into yathi trend nje nsukwini ukuthi hayi abaphuzela abazalwane. Hallelujah. So lana-ke la sibuka khona uJesu mangabe sekushilo lithi iBhayibheli kumaHebheru chapter 12 verse 1 kanjalo masahambe ukuhamba kwethu noNkulunkulu sibhekile uJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathi ebethelwa wezwa umzima nobuhlungu kodwa akabhekanga konke lokho wayesebheka thina wayesebheka umvuzo walokho ayedlula kona. Ingakho-ke uJesu-ke sesimthola esethi ngomile ukuze kugcwaliseke imibhalo yokuthi noviniga wawuthatha njengalokho kwakulotshiwe eMahubo. Wakhuluma lelizwi njengalokho kwakulotshiwe. Komunye umbhalo uthi bheka ngiyeza ngokuba emqulwini kubhaliwe ngami. Mangabe khuluma nebaFarisi uJesu ngelinye lamalanga uthi nina iyodwa inkinga yenu neyihlolisisa imbhalo kodwa inkinga yenu anibone ukuthi lokhu kukhuluma ngami. Hallelujah. So lento-ke kaJesu esesiphambanweni eseshayiwe wopha ukuze thina sithole leli gazi elithi iBhayibheli kanjalo ababekude beyizitha bengokulahlwa ngokwemvelo benziwa babeseduze ngegazi likaJesu. Lona leli gazi leli esingena ngalo endaweni engcwele ngcwele okungesi
asilona igazi lembuzi nelenkomo nelani, kodwa igazi likaJesu. La khona singasadingi umpriest ukuthi ayosikhulumela noNkulunkulu, atshele uNkulunkulu osenhlizweni ethu, kodwa nathi sesifinyelela la khona, sesingena endaweni engcwele. Besathi ku-Isaiah 53 ngemvimbo yakhe saphulukiswa. Nayizwa lento bangcwele, okungukuthi lento yokuphulukiswa, lento yamandla kaNkulunkulu aphilisayo, akuyona into eyadinga into eziningi, into eyadinga uJesu ukuthi akufele lokho. Indlela eshawe ngayo, lithi iBhayibheli, ngobuhlungu bakhe sanikezwa ukuthula thina. Hallelujah. Ngobuhlungu bakhe, lithi iBhayibheli, ipunishment yethu noma ukujezisa kwethu thina abantu kwabalelwa kuJesu ngenxa yokuthi uJesu wafa endaweni yethu. Hallelujah. Ingakho-ke abashumayelayo bethi uJesu wayesokomele thina. Hallelujah. Lapha-ke kumaHebheru uzayithola-ke indaba ku-chapter 12 la ethi khona uJesu wabekezelela bonke ngenxa yokuthi wayazi ukuthi ekufeni kwakhe aphinda avuke uyobe esevuka nabaningi. Hallelujah. Ukhona umhlabelelo othi na sekufe libe ethu ebuke so. Hallelujah. Nasosi watumisa chalo ngevuma chalo ngevuma kimbe kiti ambisondeze ambisondele Nkosi Hallelujah. So lasifunda khona uthi uJesu esithi iBhayibheli sekwenzekile konke ukuze ke kugcwaliseke, wathi ngomile base bamnikeza uvinika wawuthatha lesitsha-ke esisivumelwano phakathi kwabantu noJesu. uJesu mangabe esenza isidlo sokugcina, lithi iBhayibheli wayesiza kubo nesitsha abatshena ukuthi lesi isivumelwano egazini lami enginaso nani. Lesa sitsha savinika sasina-representing nje uvinika ezovinika, kodwa sasirepresenta igazi likaJesu nangendlela thina silithole ngayo ukuthi bengesiyona into emnandi, kodwa at the same time kuyisivumelwano esinaso sokuthi nathi ekholweni zizoba khona inhlupho ethile. Elithi iBhayibheli amakholwa nasehluphekeni amakholwa wabekezele njalo ukuze kwazeke ukukholwa kwawo kuhlolisiswe kube yigolide kube yigugu ngaphezu kwegolide elidlulile emlilweni. That's why igolide mangabe lizohlanzwa alihlanzwi ngamanzi, lihlanzwa ngomlilo. Kanjalo nokukholwa komntwana kaNkulunkulu akuhlanzwa nje ngezinto ezimnandi, akuhlanzwa ngokuthi namhlanje uthola umsebenzi, uthola ipromotion, akuhlanzwa ngokuthi uyaphasa uya-excela, akuhlanzwa ngokuthi uphila kwi-divine health, akuhlanzwa ngezinto ezimnandi, kodwa kukhona izinto ey'nzima la ethi
khona uPostoli Paul ngelinye ilanga kwaphela ukuzethemba sathemba yena owakhuluma asifanele ngaphesheya lesasitsha savinika inhlupho amakholwa asazodlula kusona. Amemezele nje senhlala phansi ukuthi ekukholweni kwakho uyazi zikhona inhlupho ezithile endilezo nhlupho lezo kwisambulo uthi bonke ababekezele kwaze kwaba sekupheleni ngiyabanikeza igunya lokuthi bahlale nami eduze kababa. Ahlali noma ubani eduze kaJesu. Lithi iBhayibheli imbuzisiwe nangabe benithuka benishaya kungokubi ngenxa yokuthi umbuso wezulu ngowenu. Ekholweni akusizona zonke izinto ezinhle ezizokwenzeka. Lithi insuku zonke zingekaNkulunkulu nalo lubi lwengoli kaNkulunkulu. Ingakho lithi iBhayibheli umuntu ohlakaniphileyo akacabangi ngensuku zobumnandi nezikhathi zobumnandi kodwa uyacabange ngokuthi ngelinye ilanga ngisazokufa. Engathi ohlabelelayo obhalayo uJeremiya athi loba yini ithemba lomuntu ngesikhathi zobunzima engenaNkulunkulu. uJesu wayesewuphuza uvinika. Hallelujah. Ake sisho sonke ukuthi uJesu wasewuphuza uvinika. Asiphindeni uJesu wayesewuphuza uvinika ukuze kugcwaliseke okwakulotshiwe. Ake ngikhulume nje prophetically ukuthi kunezimo zohambo lwakho noNkulunkulu njenganomuntu emhlabeni. Hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu azibhalile encwadini yakhe ngawe. Hallelujah. Endilezo zinto lezo kumele zigcwaliseke. Hallelujah. Zikhona ezinye ezingabhalwanga kodwa ezenzakalayo. Ingakho uJesu athandazana kathathu ukuthi lesasitsha sidlule kodwa sedlulanga ngoba kwakulotshiwe ukuze kupheleliswe okulotshiweyo, ukuze kugcwaliseke okulotshiweyo. Lithi iBhayibheli 3 times wathandaza wathi lesitsha masidlule. Asangadlula asonsonke asangadlula. Lento yokuthi asidlulanga ingenxa yokuthi kwamele asiphuze physical. Ukuze abakholwayo bazi ukuthi ekuhambeni kokukholwa kunesikhathi ezinzima. Kukhona isikhathi sokuphuza uvinika. Kodwa khona lapho lithi iBhayibheli sesingadlulanga isitsha kwase kuba activated i-angelic host. Noma lithi iBhayibheli kwase kwehla ingelosi zamqinisa. Ake ngimekezele ukuthi engadluli kwesimo esithile ingoba khona ingelosi ezikwi-assignment lokuthi zizoqinisa. Hallelujah. Kodwa ngimemezele namhlanje ukuthi kunengelosi phakathi kwethu. Hallelujah. Zizobaqinisa Hallelujah. ukuze kugcwaliseke okulotshiwe. Njengalokho kade ngishiye ukuthi akusilona iphutha lokuthi namhlanje ulapha. Hallelujah. Ukuze kugcwaliseke wabe sewuphuza uvinika. Siphakame sime ngenyawo. Kathathu shethe phasi. Amen. Amen.